Le mfene vele imfene bese ndiyazi nami lapho ndiyayiboniswa uyayiphakela uyenzayo uyayiphakela nje. But inkinga uma njalo ngonyaka fanele ulale nayo. Usuqedile unyaka ukhona. Ubani olala nayo? Nawo namakoti. Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu sesingabuyelana emendweni nihleli noLongstar. Namhlanje vashelo dadewethu uthikena naye ufisa ukuxoxa sakhe istory ukuthi yini le yamxosha emendweni wayithola esehleli la noLongstar ezoxoxola udaba. Sawona? Yebo. Njani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya uzishiya igama nosuqhamuka kuphi. Molweni ninjani? Igama lami uVuyo. Qhamuka eLamontville. Qhamuke eLamontville. Uvuyo. Uvuyo. Okay. Uvuyo uyahlala eLamontville. But ngiqhamuka eBizana ikhaya lami nje. Ngabe maphi khona. Mina-ke Qhamuke eBizana? Yes. Oh. So uVuyo ke ucabanga nomshado esakhula nje intombazanyana. Wakuliphupho lami nje ukuthi ngishade libe umistress ibe mama ubani. Ngoba uma ungashadanga nje uthatheka for granted. Hayi bo kusho ba? Ubona ukuthi labo mama labo kuhle ukuthi umama ubani becale noma umphetho kanjani noma nje isimo sakhe asikho kahle. Kodwa nje kodwa ngoba uthi umama ubani ngithanda uba umama ubani na. Habe okay. Awusiso sami nje ukuthi kube njalo. Okay, so manje ke uhusband wakho ke lo usuhlukene naye nahlangana naye. Uhusband wami ngumuntu othanda amabhizinisi. Okay. Mina ngidayisa. Ekudayiseni kwami ke elinye icustomer lagcina lizibika inabona ukuthi ngoba likhuluma ngomshado. Likhuluma ngento endiyithandayo. Okay. Lesisifiso sami. So le customer nanisebenzisana nalo? Walithenga nje. Okay. So manje malikhuluma ngomshado baningi abantu bekhuluma ngomshado yini le ehlukile ngaye yena? Ubhuti wayibukeka. Mude unekhwanqa. Okay. Uthetha kwakhe akungumuntu okhwazayo. Uthetha kamnandi nje. So washabona akubheke emehlweni uyakuthi nje endathatheka. Okay. So yakhula ke relationship yakho naye wezekhaya? Yakhula waze waya ekhaya. Kwaqhubeka kwabamnandi wenza zonke imfanelo. So kwakunja nje ekhaya efika ethikeni uzothatha isandla sakho? Babejabule kakhulu kwami mina ngijabulile. Babejabule kakhulu ngoba wafika sengithe umbamdadlana. Oh okay. Ukuthi bebona ukuthi cha akuzukudlalwa lapha. Nasenishada iminyaka emingaki? Baba ngu1 year. Nashada 1 year kuphela? Yebo. That is the short. Ngeke ngifuna ukuzwa ke le. Njengoba ngu1 year. Nani nayo ingane? Ngeke khona ingane. So manje yini umshado wakho bo 1 year? Number 1. Njengoba nami la ngibonile ukuthi ungumuntu oright nabanye babembona ukuthi oright. Right. Engabi nankinga leyo nto. Kuba indoda elibhandile imtsheliwana. Okay. Yakubekezelela lokho. The worst party kulo wamuzi kuyahanjwa. Abona ubani buhamba ebusuku nje uningqinamba zakho njengoba uthiwa uma uthanda umyeni yonke into oyofika senziwa kubuzo wayenza. So kulo wamuzi ke kuleli kuthiwa ukuthakatha. Bayathakatha. Ukwazi kanjani lokho ukuthi bayathakatha? So ngathi xa ngifika ndafundiswa nami. Kwase kuthiwa into yala ekhaya iphelela la ekhaya. Kwagqunywa kuchelwa ayibonqomba hayi ilula ke yonke lento yokuchela nokugquma. Ngoba phela yenziwa kanjalo ubhale liyokuchela ke kuchela njalo. Ngoba bengixwayisile ukuthi mungachelwanga kodaleka inkingi. Manje imali ngicela ukubuza before uqhubeke. Ukugquma nokuchela abanye bangathi kena basebexosha imoya ugquma usukethi umuntu uyayicleanse. Wena wawazi ngani ukuthi ke nyakathakatha bakuhlalisa phansi bathini kwena? Bandla bangixoxela ukuthi kuhlukile ko la ekhaya. Lokuthi uqosha umoya. La ekhaya iyona impilo ephilwayo iqala lapha ukuze kuphilwe lempilo leya la ekhaya ukuthi zonke izinto ezinhle zibe la ekhaya. Omakhelwane fanele sizobacindezela izihlobo ziyacindezela. Labe ngabantu abathanda ngathi ungacelwa kubo.
abantu abuyekela ngcono. So wena ezimakoti uma ungazi ukuyenza leyo nto kusho ukuthi awulilungile lapha ekhaya. So wawumthanda. So ke uzogquma kuze uthandeke ebantwini ophumele eminyango. Noma kuyasiya ukuthi nawe uyahamba bangathembi abantu. Umakoti omhle kangaka, umakoti obukekayo, leso sikhathi sokuthakatha usithathaphi. Yo. Okay ke usungaqhubeka. So ke ndayenza ke yonke unyaka nje waphela unyaka. But uthe sewufana bayingoku nophelanga unyaka. Uqhubeka nalento. Yeah. Qhubeka nayo ukuthi yengoku kukhona nemfene. Lemfene vele imfene bese ndiyazi nami lapho ndiyayiboniswa uyayiphakela uyenzayo uyayiphakela nje. But inkinge uma njalo ngonyaka fanele ulale nayo. Usuqedile unyaka ukhona. Ubanelala nayo? Nawo namakoti. Ukuze nijwayelane kahle futhi uyasacrifice. Bayasacrifice. Yes. So ukulala nayo yini uhamba uyogona kuyona ilale? Uyofana ukuthi uyanikela. Ukulala nayo kuba uchazana, uchaza ukuthi uyahamba uyolala embedeni nayo. Embedeni njengomyeni wakho. So ikulale. Ikulale. Ulapho ngihluleke khona ke. Ndasinquma sokuthi kwamshado lo ndiyancamba kanti unjeni. Ngoba umyeni amangayichazanga leyo nto. Wathini kuwena, like I'm trying to understand ukuthi ke na ungena kanjani emshadweni laba abakutshela straight ukuthi siyathakatha la. Njengoba uyangitshela ukuthi umuntu wami uyabukeka nemali unayo ayikho into angenayo. Futhi nami kubanje ukuthi nami ngizoba nalezi zinto. Bangachazi ukuthi kodwa ukuze nibe nazo lezi zinto fanele nilale nayo. Kunama sacrifice. So nami bengijabulela ukuthi ngizoba nalezi zinto lezi mali so kanti angigcini ngokubukeka kanjalo kanti into yakho iyasetshenzelwa. Manje awungixoxele ngoba ula ka Black Life TV ofuthi ke namhlanje bazokubona. Awusabi? Anani encane inkinge kuba andihambanga nento yakhona. Umcebo wabo andihambanga nawo. So yini ngicela ungitshele nje okugodwa noma okubili okwakwenziwa umtshontsha into zabanye abantu ngaphandle kokugqoma nokuchela. Bangqoma nokuchela. Yini leba beyenza like sengenza for education purposes? Mhlambe uboleka imali. Leyo mali kwenziwe ama-black magic efake emanzini lemithi. Mhlambi into zokugqoka kanjalo. So nanithatha imali yabantu. Imali yabantu. Nintshontshe. Nintshontshe wathi ayibole bese ubuyisa lenye. Le yakhona uyayenza mafaka amandla obumnyama. But ke kubo akungamandla obumnyama. Kuba bona ba benefita ngawo. Maseke ingubo zona bazenzani? Ingubo bona ngomqaba ezinekele eminyango. Hayi, siyafika sizilinganise sizigqoke. Nilinganisa nini emini kabha? Ebusuku. Wasi nje babelahlile eminyango balahlile. Siyafika sizigqoke bese ngoku sishiye sithathe zonke inhlahla zabo zosala nuka thina suke sikhona esigqobile ngesikhathi ebiseno soyigqoka uthatha kulani soyigqoka isivele isinakele uma niqolile nalutho bese ngigcoba into ezingigcoba bese bona bayafika ke ngobona bayagqoka. Usho ukuthi ke njalo mashingu bokulayini there's actually someone osebenza umsebenzi usafika thatha agqoke. Usizagqoka siyalinganisa siyagqoka. Ungena kanjani ejardini lomuntu? Plus uzi black magic angithi khona nje ukuthi ukhona imfene ekuqaleni. Singena ngayo lemfene. Igate live black magic. Ekhaya uyabaxoxela udaba obhekene nalo ngoba phela eqaleni kwendaba uthe kuthiwa mawuthanda enza into abayenzayo nawe. Usuyayenza ekhaya bayazi ukuthi wena nawe usuwenza le. La ngiphuma khona ekhaya ekhaya kini. Hayi lo sebangena hayi phela ngoba ekhaya phela enziwa lento nje baxoxela kanje bazothi malimbuye. Angelula ukuthi ngibaxoxele. So manje wena usubuyiswa lemfene ekuthwalala nayo. Hayi ngeke. Wathini kusulibeka udaba uthi awukwenzeke lokho? Athi ngehlule ndiyaxoxa kakhulu. Bazama unqaba ngaphetha ndangihamba ke. Umyeni wakho wathini? Kwamyeni wami lamshiya phansi.
ngoba bayithi nje okuqalile fanele uqhubeke nakho. So ngoba uthi waputsha wahamba wakwazi ukuthola ithuba lokuthi udivorce. Wavuma. Akasabanga ukuthi uzohamba utshela abantu nomakhelwane ukuthi ade nenzani. Akacabanganga ngoba omakhelwane angeze bayikholwe leyo nto. Sure. Hayi mina ngixakile imali. So imali nje you can't give to omunye umuntu. No, everybody. Noma fanele uyitransfer. Uma ubheke fanele uyitransfer imali. Umuntu ocela ushintshi, uboleka imali, uboleka imali. Manje ke usuzizwa kanjani ngoba phela usuphumile ke lo mshado wena ke usuwena ke evuyo ke manje usufila kanjani khona mhlawumbe inyanga waya kuyona wayoyigeza ngoba phela ade ufaka ubumnyama bodwa lapha. Mina ngiyanga ke nyangeni ngoba lento njengoba nabe sebenzisa imithi ngikwazi ukugeza imithi imithi ngihamba ngiyalana livele ngikhonza khona kwakhulekwa nje kodwa basibona lesimnyama onaso basibona sewukamva ozoje yaphila ngicabanga ngikhulekisa ase uba inkonzo kamoya unesebhizinisini yami ngihamba kahle seku right ngihamba kahle ngoba sethi ngiyaqaphela kanti safuna umuntu othanda mathanda into ezameni izidayisayo hayi mina akathanda into oyidayisayo hayi wena so manje ke umsolo ake sena divorce but nikhulume ayish right ayisikho esingakhuluma naye anikhulumi and futhi I think ke waba nenhlanhla ngoba ninayo ingane kakhulu so mawucabanga ukuphinde kushada ngicabanga awusayingeni uphumile kuyani ngifuna ukuphila impilo yami okay baze ushadile uphila impilo yakho uphila impilo yalo muntu oshade naye impilo yabazali bakhe nje umama izali ayimama izali khona uyakhwaza uyakhwaza ulomsindo hayibo manje ke uyena iring leader yini yalento ke yalomkhubo wenzeka la ekhaya so uyena ophethe lo mkhuba yebo ingane zakhe uzalile bese yasifaka kulento sho thunga ufisa umshado womuntu ngoba wazi izinto eziqhubeka khona ukuthi nje uhehwe indaba yobuhle nemali izinto ezanilimazayo mina ngeke ngiphinde ngineze umuntu imali mhlawumbe ngabane lakhe unikeze umuntu oright kodwa nje yabona abantu abarich labo rich imali echithekayo nje ingaze kanjani kodwa ukuthola ukuthi emndenini bona abanye basafarisha there's something wrong kunonyawo lemfene hayi niyayizela babukele emakhaya uvuya ukuthi ke na wahluleka sithiwa ke na makufika kuthaka khona lento leshow mama mabe ukuthi bayayala bathi mawufika kuthakathwa nawe thakatha kodwa ke nangu sisivuye nawe wathi uyayizama lento wathi nakusekuthiwa ngilale nemfene ngamani ngishiye phansi kwawona lowo mshado ayingeke angazi mina ukuthi singangimapha ama extremes ukuthi ke na senze show ukuthi imshado yethu ayigcina kodwa eyemfene hayi ngeke no kwakufanele ubaleke nje kwakufanele yo mawukuthi nawe ke unasesakhe story sokuthi wabuyela nemendweni please feel free to come and share your story mawukuthi nawe unenkinga yokuthi kufanele uhambe hayi mawukuthi ufuna ukuthintana nosisivuyo usitshele futhi uzokuchazela ukuthi ihamba kanjani le ndaba siyabonga kakhulu kusu Black Life TV please don't forget to share like and subscribe nginithanda kakhulu It's the Black Life TV